Yami Nkosi yami, Nkosi yami, Baba, siya, Nkosi yami, Nkosi Baba, Jehova. Kwase kufika izwi kaJehova ngoHagayi uprofethi lathi, kuyisikhathi sokuba nihlale ezindlini zenu ezembesiweyo. Lendlu iseyise na. Ngalokho usho kanje uJehova Sebawothi uthi, bekani ezinhlizweni zenu izindlela zenu. Verse 10 and verse 11. Verse 10. Ngalokho izulu livinjelwe ungabe kusabakho mazolo nomhlaba uvinjelwe ungabe usaba nasithelo. Ngase ngibiza ukoma phezu kwezwe naphezu kwezintaba naphezu kwamabele naphezu kwewayini elisha naphezu kwamafutha naphezu kokuvezwa ngumhlaba naphezu kwabantu naphezu kwezinkomo naphezu kwayo yonke imisebenzi yezandla. Chapter 2 verse 1 to 5. Verse 1. Ngenyanga yesikhombisa ngolwama-21 lwenyanga izwi kaJehova lafika ngesandla sikaHagayi uprofethi lathi, ake ukhulume kuZerubhabheli indodana kaSheliyatiyeli umbusi wakaJuda nakuJoshua indodana kaJehosadaki umpristi omkhulu nakuyo insali yabantu uthi, ngubani oseleyo phakathi kwenu owayibona lendlu ekukhazimuleni kwayo kokuqala? Niyayibona injani manje na? Ayinjengento yalo
verse 8 and 9. Ngelami isiliva, ngelami igolide, kusho uJehova Sebawoli. Impendulo yokugcina yalendlu iyakuba nkulu kuleyokuqala, kusho uJehova Sebawoli. Nginika ukuthula kulendlu yawo, kusho uJehova Sebawoli. Cela uxolo, the last one, chapter 2, second book of Paul to Timothy, only verse 21. Verse 2 Timothy chapter 2 verse 21. Fundeka kanje. Ngalokho uma umuntu ezihlanza kulezo zinto uyakuba yisitsha. Hallelujah. Ngalokho uma umuntu ezihlanza kulezo zinto uyakuba yisitsha esihloniphekayo, esingcwelisiwe, esinosizo kumninindlu, esilungiselwe umsebenzi wonke omuhle. Siyabulela kakhulu bawo ukuphinda sifumane le opportunity yokuba sive izwi lakho. Sibonga kakhulu Nkosi ukuba sendaweni right ngexesha eli-right, uba sizovubabe khuluma nathi. Enza njengokuthanda, sihlabe ngezwi lakho. Asiphume khona kule ndawo sigcwele amanxebe ezwi. Saluse ngalo nasemini nje egameni lenkosi uYesu, amen. Siyabulela kakhulu bodade bami befundisi bami kakhulu kunibona, kunzima kimi ukushumayela kubokho baba uNgcobo otishala. Ukhona odada sithi nguTamvinji, sitsho masincokola pha ekhusini. Ubaba uMvinji, bonke obaba uMhlongo, ubaba uMdlovu, bonke obambhele ngamgcina 2024 eye kwiPhasika eMotherwell. Ngizodeketa njengomfanyana indodana yabo, bazongikhoreka. Amen. From Friday we are not going to go back, kodwa ngicela ukubamba zibembini nje izinto esicinga uba siziphakamise ebesizithetha okanye bezikhulunywa uNkulunkulu right through the weekend by the two speakers. Eyokuqala indaba esicinga uba siyigcizelele, if you read Romans 15 verse 4 and 1 Corinthians chapter 10 verse 6 and verse 11, zithi zonke leza zinto ezahlela uIsrael imizekeliso. They were lessons and examples for us. Now konke kwehla kuIsrael nokwabhalwayo ngoIsrael kuthiwa it is for us, ukuze thina sifunde kuko konke kwehlela uIsrael, singabi sangena in the same traps, in the same ditches abangena bashona kuzona. Yamthanda lo 1 Corinthians 10:11 uthi zibhalelwe imizekelo for thina to whom the culmination of the end of time has come. Thina abafikelwe ziziphelo zamaxesha. One of izinto that will guide us as the last church or the church of the end time kukuthi simbheke uIsrael, sifunde kuyena. Matthew 24 uthi uJesu anobheka umkhiwane niwujonge ifig tree, kuba manje istadisha izontshela ifig tree what time it is. Now into endifuna siyibuke eyehlela uIsrael based on imfundiso yenkosi during the weekend. Number 1, sibonile ukuthi every time uchaba the enemy isitha
ska Israel masifuna ukcaptureisha okanye ukudestroya uIsrael, one of their strategies, if not the chief strategy, yayikukuza beze namahashi abo nenkweli zamahashi and their weapons, bafike bayisije bayisurrounde isixeko sikaThixo, babayeke bona bahlale ngaphakathi. uNebuchadnezzar did the same. No, Ben-Hadad, when he attacked Samaria, he did the same. Bafika, they formed a siege. Bona ibandla lika Israel labe selivala ama-gates lahlala ngaphakathi. Amen. uSennacherib wase-Assyria, when he attacked ibandla lika Israel, did the same. Wafika walisurrounda ibandla lahlala ngaphakathi lagqolozelana. Sibonile Friday ingozi ukuthi mabehleli phakathi njalo isikhathi sihamba, ba end up bedlana bodwa, baphela omama besidla abantwana babanye omama, baphela besidla izinto i-old or i-law isithi zi-unclean, kodwa because bavalelene, kuvaliwe utshaba luvalile lungaphandle, baphela besidla inhloko zembongolo, besidla iBhayibhile lithi umswane wejuba, things that are not supposed to be eaten. Sibonile ukuthi utshaba luyastrategize, malufuna udestroy ibandla, luligcina ngaphakathi luvalelane lubuthelane ndawonye. Ibandla lilibala ukuthi i-Great Commission from the Lord ithi hambani ngoko. Sibonile Friday lamadoda mane anochoko i-leprosy, ona adecide kuvalelwene yebo imeko imbi ngaphakathi. Lamadoda adecide asiye kubona, siye stikini, uma siyafa siyafa, kodwa siyahamba sihlaleleni la side sife, kuyafiwa ngaphakathi imeko imbi. Athola imali, athola into eyiningi, aqala adla. Yathenga indoda kwenye, wait, asenzi kahle. This is the day of good news. Issue verse 9. Uthi lolu suku lolwendaba ezilungile, the gospel. Uthi we will be punished if we keep quiet. Ibandla libuthele livalele, bathi laba abazikhuphileyo beya, but if we keep quiet, punishment will come upon us, because we must spread the good news. Bayawutshela ukumkani, mabefika babona ukuthi ukudla kukhona kwicamp yesitha, babe sele bethatha ukudla, kwabuya ukudla ngaphakathi, yashintsha imeko yangaphakathi, because kunamadoda adecide ukuphuma yekubona, kanti mabesiya kubona kunyangeka ngaphakathi. Babumpele akukuhlanga la ngaphakathi. Ngiyavuya ubaba uMvinji ilunga le structures phezulu, siyibona inkonzo from a bird's eye view. Uyazibona zonke izingozi zenkonzo. He can attest ukuthi akukuhlanga ngaphakathi. If you can ask him, his stresses,
Isolution ikuphi? Inkosi isinikile. Matthew 28. All authority in heaven and on earth is given unto me. Go ye therefore. Manisiya kubona kutshintsha imeko yasekhaya. Size senze umzekelo Friday. Makuzala umntwana omusha ekhaya. Uma kuzalwa ingane. Kushintsha izinto ekhaya. Ubaba ufuna ukumphatha, nomama athi letha ingane, nosisi omdala letha ingane. Wonke umuntu kumnandi kubuka usana olusha. Kuze nehita ekade sayidinga ekhaya. Singayithengi kodwa kuba kuzela usana sihambe siyothenga ihita ngoba sifuna iatmosphere yasekhaya ilungele usana olusha. Mina ngangisidla nenestam ngibe yabantwana abancane. Kufika ukudla engakaze sakucabanga makuzela usana olusha. Now ukuze ibandla lilapheke ikhambi lokwelapha ngaphakathi liyolandwa ngaphandle masibuya nalo yalapheka. Executive yaphola ekhanda. Strategy se-enemy ukusivalela la. That's one of the strategies masibuku Israel. Babevalelwa uchaba ngaphakathi badlane baqedane. Babe sebona kuNkulunkulu benza izinto abatshelwe emthethweni ukuthi ningasenzi lesi. The second thing engifuna siyibalule from the weekend, we are going to be very short. Sibonile ukuthi ama new wine skins sibonile akhiwa kanjani. Imfele skins zisithungwe zibe sezifaka uoyela. Sayibona iprocess yokwenziwa kwazo. Sabe sesibona ukuthi akukho mnandi ukwenziwa. Tina, we want to jump the making process. Sibe sesifika ekugalelweni ekuthelweni kwewayene entsha. Kanti iwayene elisha iwine skin imvabe entsha yenziwe ithungwe ngonaliti. Ufake uthunge ibhlungu inaliti. Ifakwe inaliti. Idibane imvaba ngoba i-new wine ine characteristic iyatshintsha shape. New wine is dynamic, ayifani ne-old wine. Now the container that is going to contain the new wine kumele yenziwe ibe flexible to the new wine ngoba i-new wine yenza okuthandayo. uJesu uthi ningayi kwizixeko zamaSamari. Matthew 10. Come Acts chapter 1 verse 8. Maumoya nehlele nizoba abufakazi Jerusalem, Judea, Samaria. But they were told not to go. But now the new wine, when it has come, if we can change shape, lokho bengicela kona izolo namhlanje kuyaprogressa ngoba kunento. The new wine skins must be able to listen to the guidance and instructions of what they contain. Sabona ukuthi ke the making process ayikho mnandi. Kodwa ngake ngezwe omunye umuntu esithi imaterial owenziwe ngayo uma wenziwe uNkulunkulu yinethixo. The material ayephuki. Ungena emlilweni ayishi. Ufakwa ku-oyela oshisayo uphuma uphinde uyokhonza uNkulunkulu. Ngoba kwenziwe uNkulunkulu kumelana nezimo zonke. Allow God to make you. Asizosuka babunqobo
masithelwe uoyela omusha uwayini omusha. Hayi, we must be made. We must be made in order for us to not cause a waste, ibaste kube ukuchitheka uwayini omusha neskin sibe siyamoshakala. Kodwa masithi wenziwe ngale material in order for God to testify to the world through the church now, which is verse 10, Ephesians. Through the church now, God is announcing his wisdom through the church to the principalities. In order for God to testify ukuthi immaterial engibenze ngayo ayaphuka. 2 Corinthians 4:8 uthi siyakhahlelwa phansi. We are crushed down but never destroyed. uJesu ukuza fakaze nakuma principalities ukuthi material engibenze ngibakhe ngayo ayaphuki. Funeka izinto ezizongizama ukuyaphula zize zizofika zizokhangela, is it telling the truth na ukuthi zifike zibethe ku material. But because we are built by the master builder, the material izobetheka kodwa iphinde ivuke. You must testify ukuthi le material angikhulumi manga mangisithi ayophuki. Woza Satan ubethe uJob uzobona. Ayephuki le material. Zizohamba ezesikhashana. Kodwa the actual material never to be broken. Yafakaza uNkulunkulu masikwehlela into eyihlupho. Stop complaining. Why me, Lord? He is proving, he is testifying. Ngempilo yakho ukuthi it is not fragile. Uyambetha kodwa mayinyama wine ibuye oyela yini Thixo. When we treat the subject of new wineskins and old wineskins, we normally make an error. Yokuthi masijonga u-old wineskin sithi hayi alaba gogo nalabo mkhulu abasingiswa kudala kuba bedabe badala nge-age sithi zi-old wineskins. Ngimuntu omusha mina. Ishumayele lonto previously. Ithi hayi basitshela ubaba uBhengu basitshela ngo-45 no-50 netipe emonti sithi hayi ama-old wineskins. Sithi i-new wineskins sithi yithabo uyasibona mos. Sijonge age sithi siyi-new wineskins. That is an error. Chapter 2, Acts verse 39 says, this promise is to you and your offspring. Elidinga lelabakhulu ogogo omkhulu nabafanyana amadodakazi amadodana nensana ayinanto kwenza na age. Elidinga ayinanto kwenza ne-age. Siyathandaza ngokusigqibile. Cela ukwenza le illustration nje sigoduke. Sigodwe ngiyisetile time yami. Cela nje ngenhlonipho enkulu sizofunda chapter 1 verse 1 lo bengifundela. Hey guy, siqibile baba ngoku. Sizophakama sakhe sonkana. Sizobuya izinto ezilahlekile. It is not by luck that restoration happens. Ukubuyiselwa akwenzeki nje just by wishful thinking. Cela ufunde sisiwami.
Sinazo izitulo ezi-free sawuthandaza ngoku. Ngiyaxolisa kakhulu umfana sebhayi uzosisokolisa nge-last day. Cela izitulo zibe yi-3 noma ziyi-4. Siyathandaza. Yes, sir. Ngomnyaka wesibili kaDariyu inkosi ngenyanga yesithupha ngosuku lokuqala lwenyanga lafika izwi kaJehova ngesandla sikaHagayi umprofethi kuZerubhabheli indodana kaSheyalithiyeli umbusi wakaJuda nakuJoshua indodana kaJehozadaki. Cela sifumane uZerubhabhel. Cela sifumane uZerubhabhel, a young man. Sicela sifumane uZerubhabhel apha endlini. Cela sifumane Joshua son of Jehozadak, the high priest. Ngokuthoba kuzikhulu cela simfumane from the leadership. Uyesaba ukucela befundisayo. Cela nje one of the leadership members. Siyasukuma siyakha sonke manje. Joshua son of Jehozadak. Yes, sir. Is that sis? Yes. Indodana kaSheyalithiyeli umbusi wakaJuda nakuJoshua indodana kaJehozadaki umpristi omkhulu ngokuthi usho kanje uJehova Sebawothi uthi laba bantu bathi akukabi isikhathi sokusa isikhathi sokwakha indlu kaJehova. Chapter 2 verse 1. Ngenyanga yesikhombisa ngolwama-21 lwenyanga izwi kaJehova lafika ngesandla sikaHagayi umprofethi lathi ake ukhulume kuZerubhabheli indodana kaSheyalithiyeli umbusi wakaJuda nakuJoshua indodana kaJehozadaki umpristi omkhulu nakuyo imfali yabantu uthi kubani oseleyo phakathi kwenu owayibona lendlu ekukhazimuleni kwayo kokuqala. Ubani oseleyo phakathi kwenu owayibonayo lendlu isenkazimulweni yayo yokuqala. Cela umkhulu noma ugogo owayibonayo lendlu ikwinkazimulo yayo yokuqala. Okukhulu ukuzithoba. Ngiyacela umkhulu noma ugogo owayibona ngizoze ngizibhikele. Ngiyazicabangela ngizoziphikela. And to the remnant, ayikho eshoyo? Nakuyintsali before ibuze the question uba nokhoyo, I think above it imele ukuthi nakuyintsali. Kubani oseleyo phakathi kwenu. Okay. All right. uNkulunkulu ukhuluma, masiqale sithi ibandla kaNkulunkulu lasuswa ekhaya more than once. ONebuchadnezzar balisusa njalo they were deported. Bathinjwa baya naseBabylon. Yaze itempele likaSolomon la destroywa about 586 BC. La destroywa. Mabebuya eBabylon. uCyrus wabesele bakhupha ababuyele ekhaya. Wabesele bhala nekhupha nedecree ukuthi abayakhi itempile. Ngoba itempile lokuqala la destroywa uNebuchadnezzar. Now ma uHagayi ebhala ubhalela abantu ababuye ekuthinjweni yini Thixo. Uthi uNkulunkulu bhala Hagayi hamba uyotshela uZerubhabheli. Utshele son of Shealtiel ubesele utshela noJoshua son of Jehozadak the high priest.
Chapter 2 siyabona masele ngoku bebuyiselwa amandla. Chapter 1 they started the rebuilding process. Bafikelwa ukudinwa ngenxa ye-enemies and everyone trying to ukubachafisa. Come chapter 2, God is speaking the same thing as in chapter 1. Uthi phinda uye uZerubhabheli uphinde umtshele noJoshua and to the remnant abasalile. Ubuze nangu umbuzo. Ubani kini osele? Owayibona lendlu la tempele kaSolomon eyayinhle. Ayinhle tempele kaSolomon. Ubuza umbuzo uthi manje utsho uNkulunkulu niyibona manje injani? Uzathi uNkulunkulu niyayibona ukuthi it is inferior than the temple of Solomon. Kodwa buya I think verse 4 athi yet be strong O Zerubbabel. Noma sithi the temple ka Solomon lalilihle kuneli balakhayo. If you read the book of Ezra, baye balila abalibona mabebona leli. Balila siyavuya liyakhiwa kodwa likumgangatho phansi compared to elika Solomon. Unity. Is there no verse 4? Mfuthandaza manje. Kepha qina manje Zerubbabheli. Noba uNkulunkulu esithi lento eniyakhayo ibonakala ikwizinga eliphansi compared to the first temple. Kodwa Zerubbabel qina. uNkulunkulu we first temple. Kepha qina manje Zerubbabheli usho uJehova. Ube namandla Joshua ndodana kaJehoshadaki. Mpristi omkhulu, niqine nonke nina bantu bezwe. Usho uJehova, nisebenze ngokuba nginani. Uthi uJehova wethempile lokuqala elihle. Uthi nayibona le eniyakhayo ikumgangatho phansi kunaleya. Kodwa Zerubbabel qina. Joshua the governor qina. The high priest qina. Nina nayibona leya yenkazimulo enkulu. Qina noma niyibona le. Uthi qinani nakhe ngokuba sakha into kumgangatho obonakala uphansi. But uplus upositive kukuthi yona iphansi kodwa wena unathi. Ufuna ukuthandaza iza siswa. Iza siswa. Kepha qina manje Zerubbabheli usho uJehova. Ube namandla Joshua ndodana kaJehoshadaki mpristi omkhulu. Niqine nonke nina bantu bezwe usho uJehova. Niqine nonke bandla. The governance, the spiritual leadership, those of old, yimani kunye nonke nebandla, nonke niqine kokuba nginani izasisi. Niqine nonke nina bantu bezwe usho uJehova. Nisebenze ngokuba nginani usho uJehova Sabaoth. The Lord God of hosts, indoda elwayo, ithi qinani, zikhona enemies that are
disturbing your rebuilding process. Uthi kodwa qinani, utsho uJehova. Now this Jehovah is the one who leads the armies of heaven. Uverse 1 loku mfunda. Funda verse 5. Isithembiso enganika sona ekuphumeni kwenu eGibhithe nomoya wami uyahlala phakathi kwenu ningesabi. Joshua, as I was with Moses, I will be with you. Isithembiso engasinikeza nina kudala nisaphuma eGibhithe. Ngisasibambile. Nakhintwe phansi. Kodwa nginani? Isethembiso ngisasigcinile. Izasisi. Isithembiso enganika sona ekuphumeni kwenu eGibhithe nomoya wami uyakuhlala phakathi kwenu ningesabi. Isithembiso nomoya wami yohlala phakathi kwenu. Ningesabi. Ngicela ufunda uverse 8 ixesha lami liphelile. Yes. Ngelami isiliva, ngelami igolide, usho uJehova Sebawothi. Inkazimulo yokugcina yalendlu iyakuba nkulu kuneyokuqala, usho uJehova Sebawothi. Nginikile ukuthula kule ndawo, usho uJehova Sebawothi. But how? Ushilo uJehova ukuthi lento eniyakhayo ikumgangatho phansi kunaleya. Kodwa uphinda angathi uyazi contradictor. Athi inkazimulo yalento ekumgangatho phansi. Ididi ingqondo. Ugqiba kutsho uNkulunkulu verse 4 wathi lento niyayibona ibhekene lento ngiyakhayo ikumgangatho phansi. Ayifani naleya. Kodwa verse 8 says inkazimulo. Is it verse 9 Inkazimulo yalento ephansi. Lento inferior that you are building, but the glory of lento enomgangatho phansi will be greater kunaleya superior. How? Ugqiba ukusho ngale ngasendla ukuthi phansi lesiyakhaya. Is it not nothing when you look at it? God the Great. Go to the New Testament now. Herod, why extend the temple of Zerubbabel? We really don't have Herod's temple. We have an extension of Zerubbabel's inferior temple. Ya extendwa, ya beautifywa Herod. Yabe selifumana izinga elingathi lithe ukuphakama. The other thing, that the ultimate thing that gave it that glory, athi lizoba likhulu glory, le temple yokugcina. La temple kaHerode inkosi enkazimulo uJesu ngokwakhe wayengena yena buqo, angena hamba hambe kula tempile ekuthiwe inezinga eliphansi. Inkosi yenkazimulo yayihamba hamba ngezinyawo, yayinikeza the latter glory. Qina Zerubbabeli, ibukeka ngathi niyadlalisa lento eniyenzayo, kodwa Zerubbabeli qina. Joshua qina. Nina bakudala musana ukujafa.
inkazimulo yalendlu ekhana chapter 2 John but why did you keep the best wine until later? Le wine enancasa, the choicest, the tastiest wine, why did you keep it until a later time? uJesu uyathanda ukuyigcina into emnandi. Bayibona inkazimulo yayimnandi, kodwa every day with Jesus gets sweeter than the day before. Inkazimulo yayizolo imnandi nkulu, kodwa it cannot be compared with today's glory. Qibile ngokusiyakha ngoku. Siyakha ngoku. Cela ungifundele uverse 10 chapter 1. Siqibile baba manje. Yes. Ngalokho Izulu. izulu livinjelwe kungabe usabakho mazolo, nomhlaba uvinjelwe kungabe usabangasitheli. Uyakhumbula uthe uNkulunkulu chapter 1, laba bantu uthetha nebandla bathi ayekungisa indlu kaNkulunkulu, wathi isikhathi asikafiki, mayiye kube ngi-upside down ngoba isikhathi sokufikisa asikakafiki. Uthi uNkulunkulu chapter 1 usehla naye uthi you planted because anifuna ukulungisa indlu yami. You planted. When you are trying to reap, nizama ukuvuna. Uthi nivuna into encane. Niyaphangela, niyasebenza. Uthi but your wages ingena kwisikhwama esivuzayo. Because indlu yami aniyilungisi. Niyasela, nihlala nomile njalo. Because indlu yami is in chaos. Yenithi. Cela ungifundele uverse 7. Siyathandaza manje baba. Usho kanje uJehova Sebawothi, bekani ezinhliziyweni zenu Consider your ways. Jongani izindlela zenu. Indlu kaNkulunkulu imelwe iziqondiswe yini Thixo. Bona babe builder the physical. Tina, we are given an assignment to build with the master builder the spiritual house. For uNkulunkulu azohlala kulendlu, lendlu esiyiyo i-weak inferior. Ukuze ibe nenkazimulo kufuneka ilungele ukuhlaliwa inkosi enkazimulo. Iza sisiwami la verse. Sathandaza manje. usho kanje uJehova Sebawothi uthi, bekani ezinhliziyweni zenu izindlela zenu. Khuphukelani entabeni, ilethe imithi. Laphe indlu iyakunamela ikhazimuliswe, usho uJehova. Lapheka okuningi, bekani kwaphenduka okuncane. Lapho nakulethe ekhaya, bakuphephela. Uthi bhekani khuphukelani entabeni. You are not benefiting from how things are. Yabheda la ngaphakathi. Uthi niyasafarisha. Niyazama ukufumana yanifumana. Niyazama ukusebenza ukuzikhandla. 127 Psalms, if God does not build the house, they labor in vain. Niyabulaleka, niyavuka niyophangela, nibuye imala yaneli. Nothing is working for you. Uthi manje khuphukelane entabeni. Amese sithi, and I will bless that house with glory. Now build. Uthi verse 10.
uthi verse 10 sizakwenza ngoku practical. Uthi verse 10 izulu livalile lavala izulu amazolo. Uthi izulu linivalele. You need the dew, but izulu decided ukushut up. Uthi nomhlaba uvale ithelo. You are planting, but umhlaba awuniki izithelo because the house of God is in ruins. Umindlu kaNkulunkulu ingalungiswa, izulu liyavala, umhlaba uyavala. Uthi verse 11, nami ke uNkulunkulu, I have decided ukuthi ngithumele i-dryness. Izulu livalile, umhlaba uvalile. Uthi uNkulunkulu verse 11, nami I send forth a drought, ngithumela ukoma phezu kwezwe lonke lenu. Phezu wasibhala the three things that are needing that needs to be restored in this house. Uthi ngathumela ukoma, dryness over the grain. I-grain typological nelathi izwi. Uthi uNkulunkulu ngilivalile, ngithumela i-dryness komile phezu kwezwe. Yebo kuyashunyayelwa abantu aba-eloquent, abantu aba-homiletically accurate, hermeneutically they are accurate. Othi uNkulunkulu uthi phezu kwezwe faka ukoma. Abile uchili lizwi kodwa senza masitayela thina sitimba sifumana izwi kanti sifumana uNkulunkulu because indlu yakhe ilungiswa athumele i-dryness. You remember 1 Samuel chapter 3. Ithi iBhayibheli ngelo sikhathi izwi kaNkulunkulu endlini kaNkulunkulu lalinqabile. Revelations and visions, they were scarce. Too many dryness. Yebo ngiyashunyela assemblies of God in our preacher machines preaching this. Kodwa umindlu ingaqondiswa kuzoshunyayelwa awulandela administration. Awutholi ukushintsha kwempilo. There is no transformation because the ministry is dry. Okwesibili uthi uNkulunkulu ngithumela i-dryness phezu kwe-new wine. Uthi ngesizulu phezu kwe-wine elisha. KwisiNgesi ithi I have sent drought over the new wine. The new wine yeyethu la. Yosibetha sifumane joy. Masifumene iwine elisha. Shintsha indlela yokuhamba. Shintsha indlela yokwenza. Shintsha indlela yokuthetha. Kutshintsha iwalk. You are under the influence of what you have ingested. My new wine is sitting ngifaka i-dryness. Kusho ukuthi abantu bahamba isinoma kanjani. If you read is it Judges, ithi abantu babesebenza endlini kaNkulunkulu ukuthanda kwabo. Ngoba la nto emenzisayo umuntu the new wine uNkulunkulu ufaka i-drought komile. Okwesithathu uthi I have sent drought over the oil. I-oil inenzebezo eyiningi. So thatha nje le anointing.
sikhiphe ama-organizer siwazale, sikhiphe abefundisi bebandla. Ibandla liyazala, lizala noma isimo, umuntu noma sebhema ugwayi eseluphuza utshwala, noma umuntu selegula uyazala abantwana. Kuze kubekho abantwana esithi pha emka-medical sithi bane-fetal alcohol syndrome. Umntwana ezale nengqondo efile, nenhliziyo engasile. Uzelwe yena, kodwa uzelwe umuntu ongakho healthy. Bhayibhile lithi lo mama baze basifika abantwana esizalweni, kodwa because uzele ngenamandla kune-danger yokuba uzawufumama afe ngumntwana. Sizala abantwana, ama-organizers sizala sikhupha abefundisi baye ensimini, abe sithi uNkulunkulu phezu kwe-anointing faka i-drought. The anointing oil i-dry yenziwa nguNkulunkulu because indlu yakhe ayilungile. Sibakhiphe baye ensimini, mabefika ensimini ba-dry, silindele ukuthi kwenzeke because these are servants of God. NaluNkulunkulu wesivuno ufaka i-dryness, bayazama inceku kaNkulunkulu yazama kusamela because i-dryness yenziwe uNkulunkulu ngoba indlu yakhe ayisuka. Sithe i-subtheme yethu ithi let us arise and build together for the restoration we need, the return of the actual, the true word of God undiluted. Sifuna izwi lenkosi lalishunyelwa ngobaba, khulela kwazakhela kuba baka-45 abasazi isikolo, kodwa mayemile eshiliso ufumana unqwa wevangeli. Thina sifundile asiye nakumabhayibheli, kodwa uNkulunkulu abuyathi izwi faka i-drought phezu shumela kakhulu, kodwa silibona ushintsho olumele izwi linamandla, liyaphila, liyasebenza, liyahlukanisa, kodwa sibona abantu abangahlukaniswanga. Qina Zerubhabheli, qina Joshua, qina nina nayibona, yomelelani nonke bemi bezwe, qinani nakhe ukuze zibuye lezi kufuneka kuphele segregation. Abanye base wabhemu before ahamba wathi nithi nina anizoyishilo baze bathi abontanga bamoswe bathi asizange siyibone nje uyanyuwa. Blame this one, the other one is blaming that one. For the restoration, for the heavens, amazulu nomhlaba velizithelo noNkulunkulu asuse konke ibuye anointing yalendlu ibuye iwayinelisa kubuyiswa ungqowezwi uZerubhabheli kasukume Joshua sukume abadala basukume nonke mibezo siyathandaza siyalahlaza ibuye inkazimulo yalendlu. Ngicela siyenze
uTimothy uthi yena endlwini enkulu kune-two types of izitsha. Izitsha zomsebenzi wombheko and umsebenzi i-dishonor. Verse 21. Kepha uma umuntu ezicleanse uba yisitsha esihle esilungisiwe silungele the master, siwulungele wonke umsebenzi omuhle. Imithi ubufunda uJoel sime ngoverse 28 chapter 2. Siyamthanda uverse 28. Umunyukela ngasentla chapter 2 Joel uthi phendukani siqondanisa indlu kaNkulunkulu. We want restoration. Uthi phendukani nibuyele kimi ngeenhliziyo zenu, hayi the outward repentance. Akulunge enhliziyweni. Abe selethi uma uyifunda amplified athi